Lapha ekhaya la siyabakhulisa ngokwesiZulu abantwana. Sebeyibahlonipha-ke bafika kuleli zinga lokuthi sibakhulise bengenayo umntwana. Sasehlangana nomfowethu-ke sayixoxa ukuthi asibenzele bobabili kanye kanye. Okamfowethu lona omunye bathi uMaqulu, ngowami lona bathi uLele, ibona-ke sibemulisayo. Eyedwa umntwana simemulisa ngenkomo yakhe, omunye nenkomo yakhe. Ngoba bezolanda umkhotho ngolesihlanu nje kuzochazela umkhotho kodwa ngokuthatha nje amazinganyana. Umthetho uthi uma bezolanda umkhotho basuke bezokhombisa ukuthi ngempela bamthola umkhwenyana ozomela lo uzobemela lo ntombazane ozobe ekhuliswa ngale. Babe ebanikeza lo mkhotho ukhombisa ukuthi nemukeliwe kwandaba ukuthi kusasa kuzoba nawo lo mdlalo. Abakwandaba sekufuneka bebuye-ke kusasa sebeya khona-ke kwaXulu ngokwesintu ukuba beyoqeda-ke konke ukuba siyamchola-ke uma simchola umakoti ithi namhlanje ngokosiko lokuthi ngokukhuliswa. Njengoba belapha esihlahleni kuyusiko ukuthi baphume baye lapha bayohlala entabeni. Bazothi uma bebuya-ke lapho babuye-ke lapho bangeniswe endlini asebefaka-ke umhlwehlwe walezi inkomo ebey'hlatshiwe. Nalowo ofaka umhlwehlwe wakhe nalowo ofaka umhlwehlwe wakhe. Kusuka lapho-ke kuyobe sokuqala-ke leyo process ukuthi sekuzoyiwa-ke esigcawini la kuyogidwa khona. Sibonga kakhulu ilanga lanamhlanje njengoba obaba bekhulisa uSiphesihle noLethu Uxolo ngokuthi baziphathe kahle. Siyababongela ukuthi bafikile kule ndima nathi esidlule kuyo ngoba sonke la ekhaya masiphathe kahle obaba baye besenzele into enhle kangaka basibonge. So siyabonga kakhulu ukuthi-ke uNkulunkulu bapha amandla ukuthi basikhulise sonke. Ukuthi bangani bami ngiyabonga ukuyiphatha kahle kwenu, ukuhlonipha abazali, nize nifike nje lapho ingoba indlela abanikhulise ngayo nokulandela iy'yalelo zabo. So ngifuna ukusho nje bangani bami ukuthi siyabonga, nisenze saba proud, ngiyafisa nokuthi nabazali ba-proud. uLele noMaqulu balamathina zingane ezikhule emva kwethu, zikhule ihlonipha, ikhule zenza okuhle. Sifisela nokuthi-ke iqhubeke ziphathe kahle kulo mcimbi obhekene nazo namhlanje. Sifisela inhlanhla kukho konke ezikwenzayo nanokuthi iqhubeke-ke sisihloniphe njengoba kade sisihlonipha nje. Sizocela-ke kuvuleke iy'nhlanhla-ke kubo ey'koleni nasemsebenzini abafuna umsebenzi nasemshadweni-ke siyayikhulekela ukuthi ivele. uNkulunkulu nje azandisele kukho konke okwenzakalayo. Sihloniphe umhlaba, sithole umendo, impilo iqhubeke nje phambili, nathi sizoseka njengobhuti bazo. Ukuyiphatha kahle kwabagcini namhlanje asisho ukuthi lokho esikwenza namhlanje sesibanika imvume yokuthi benze noma yini. Baqhubeke bayiphathe kahle, baqhubeke bephathe kahle, benze lokho bebekwenza. Sibafisela okuhle kodwa bathole nemendo kube mhlophe ekhaya. Sibonga. Now in chain. Satandana nae setalo matandana matawonye lutale umsizo ngamthathela umuntu wami ngoba wamthatha ngizovala ngcele ngoba satandana nae setalo matandana matawonye lutale umsizo ngamthathela umuntu wami ngoba wamthatha ngizovala ngcele Tendo manta mabelo ngcebe
umuntu amaphela